Kwaba nesimemo esakhishwa uNkulunkulu ebiza abantu ngoba ebona abantu ukuthi they are suffering. People are living under depression. People are living under anxiety. People are not okay. Wathi uNkulunkulu, wenina nonke enikhathele nani nonke enisindwayo, buyani kimi, lethi imithwalo yenu ngizonithwalela. Kanti ukuthi lento ekubambile was not supposed ukuthi ngabe ikubambile because someone invited you ukuthi buya. Lokho kuthwele ungakuthwali wena kubise kimi umuntu wena uzokufa. Uzothatha intambo oyikhungu uzo-overdose amaphilisi, but ngenxa yokuthi lento ingumthwalo omkhulu ngeke wakho ukuyithwala. Amahlombe akhe yena abanzi, ngoba amahlombe akhe awafani namahlombe ethu nabantu. Sithwala izinto kodwa siphinde sikhathale, kodwa uNkulunkulu uthwala kube ngathi akathwalanga lutho, ngoba usithwele sonke singabantu siyaphila nje sithwele uNkulunkulu. Wena usathwele inkinga eyodwa, usakhaliswa inkinga eyodwa, kodwa kwayona leyo nkinga oyithwele uthi uNkulunkulu, wenina nonke enikhathele nani enisindo yimithwalo, lethani kimi imithwalo nginithwalele. Indaba isesimemeni ukuthi samenywa sisokola kangaka siyithwalela izinto, kodwa we are not supposed to carry the burden that we have carried because we were invited. Kwathiwa wenina nonke buyani. Kwenzakalani emshadweni wakho? Ungawuthwali wena umshado wakho, buya ngizokuthwalela. Angisho ukhathele wena, bisa kimi ngizokuthwalisa lento lezo. Kuhlushwa ngabantwana, bisa kimi abantwana, ngeke ubakona abantwana ukubathwala wena umuntu unenhliziyo, but mina amahlombe ami ngizokuthwalela. Noma ngayini engahlangana empilweni yakho, letha konke kuNkulunkulu uzokuthwalela. Washo wathi nina nonke enikhathele nani enisindo yimithwalo, lethani kimi ngizonithwalela.